Angibonge ukhansela ophethe uhlelo, ngithokoza kakhulu ukuthola leli thuba. Ngifisa ngokuqala ukuthi ngibingelele undunankulu wami wesizwe samaNtungwa, ngibingelele udokotela uDlamini owenza ilanga lanamhlanje kwaba ilanga elihle elinjengaleli. Siyababona ke dokotela abantu abaphumelele bekhuluma ukuthi banezimali, kodwa ke ngiyafisa ukusho ngoba ngathatha ingane yakho khona lapha kini kaDlamini ukuthi ukuyithoba kwakho noma ukuyithoba nje umuntu emhlabeni ilapho uNkulunkulu aveza khona ubuwena. Ngiyafisa ke ukubingelela nomndeni wala ekhaya kwaMndebele, ngubongele kakhulu. Ngibingelele ke nomfowethu uMagembo khona, uDeputy Mayor nabo bonke abakhona ngaphandle kokuchitha isikhathi. Ngiyafisa ukuthi ke nginibongele kakhulu nina bakaMndebele. Ngiyafisa ukuthi ke dokotela uNkulunkulu nenyanyaza kini sengathi zingakupha amandla, kuyihlazo kuyichilo, kuyangicasula ukuthi kunemayini la eduze, kodwa ke sekuyinketha abakhona ukuthi ke kuze bodokotela abantu abambilahle okumele azabe benza lo msebenzi abenzi lutho, bathatha umnotho wethu, ayikho into abayenzayo. uNkulunkulu ke sengathi ke lokho kwenzile kungaphinda phindeka. Nami ke njengenkosi yesizwe ngiyafisa ukusho ukuthi ke ngiyafunda kuwe futhi ngiyafunda kubo bonke abantu. Ngisho umuntu noma kuthiwa incane kangakanani, ngoba ukuba yi-leader ukubuka kumuntu noma ngabe ubani ophila emhlabeni awum-undermine. Ngiyathemba ukuthi ke indlu enhle kangaka nizoyiphatha kahle. uNkulunkulu anibusise. Ngiyanibongela kakhulu kulesikhathi esinzima kangaka, ne-COVID ibhuqabhuqa abantu, ibhuqabhuqa isizwe. Okubalulekile ukuthi ke bakwethu sengathi singayigcina imithetho siyilandela, ngoba bengisebenza nabantu abaningi ehhovisini, kodwa ngasho abantu abangama-manager la engabona khona ukuthi isifo se-COVID isifo esikhona ngempela. Kuyishwa ke kuyihlazo ukuthi njengabantu basemakhaya sibuka thina si-undermineka, sinohulumeni esimthemba ukuthi osakhela izindlu, kodwa ngoba sihlala emaplazini akekho umuntu osinakile. Siyathemba ukuthi ngelinye ilanga mhlambe ukukhuleka ukucela kuNkulunkulu tohamba kuhambe awavula amasango ukuze nathi sizwakale, ngoba ibhlungu lento yokuthi abantu bethu sibaphethe bayovota ukuthi egcineni ingenzeki lutho. Kodwa siyakubonga ngoba ningi nemizi eminye ekulesimo esibhekene naso namhlanje. Sengathi thina abanye abaphumelele abakhona lapha okwenziwa udokotela uDlamini nikwenze babumsimanga babunkosi. Ngiyamkhonda umbulu babunkosi, sengibona nje wangiphinja babethu uDambara wangilethela kuyona ekhaya ukuthi ke ubaba unkosi ke naye ngibonge babuDlamini ngoba ukusondelana kwakhe nawe kusho ukuthi lezi zinto niyayikhuluma, ngoba kwayena ubaba unkosi wangihlabisa ngenkulu inkomo emhlophe ngenhliziyo enhle sinomcimbi. Ngithi ke ngiyanibongela nina bakaMjokane kaNdaba ukuthi phela umasipala ke sibize nansi mayini iSLPT ngafika abantu nje abazokhova imali bahambe beye koPitoli ngesikhathi nabo phansi abantu babenefit phela kungakhethwa abantu, into yabantu lezi ngabantu. Ngiyabonga kakhulu, ngibonga nethuba nje elihle engilitholile ke mfoka Magembe nabo bonke abahlonishwa bakhona. Ngithi uNkulunkulu azazangibusise namanje babuDlamini akuphe nje iminyaka ewu-103 ukuphila emhlabeni. Ngiyathemba ukuthi nami njengenkosi ekholelwa kubantu abadala
futhi-ke ngiyaye ngithi abantu abadala kimi bayinsika bayizinkabi engifunda kuzo kuningi engizokufunda kuwe njengoba sengibonile amagalelo akho amahle nalokho okwenzile sengiphethe ngiyafisa ukuthi futhi ngidlulise okukhulu ukudabuka uba Dlamini ngangithi ngiyamsurprise ngoDisemba mahlobana ngomkhosi ngithi ngiyodla uChristmas kwakhe ngitshela la ngumagembe ngithi ake ngimsurprise wangitshela ukuthi awusehanjelwe indodana yakhe ngiyafisa ukuthi ubhebhisa nje inhlonipho kodwa-ke mina ngiyaye ngingakusaba ukufa futhi ngingakhali ngisho khanje wemndenini wami ngoba incwadi kaJohane 14 yasho ukuthi ikhaya likababa kunezindlu ey'ningi ngoba siphile emhlabeni nje nathi zikhona ezethu ey'sezulwini la besobe sihleli khona kanje njengoba sakhile emhlabeni nabo basibhekile ngomoya siyohlala nabo ikhaya lethu elilandela uNkulunkulu nje akududuze kwadalwa ngiyathokoza kakhulu babukele emakhaya sanibonani bekuqala ngiyabingelela zonke ehla nasezantsi umhlaba wonke la ningibona khona nangokuma Mngcwabo ngicela ndiqala ngayo iqala sengibulekele kuNkulunkulu ngiyathemba-ke babukele emakhaya ukuthi-ke sengizolithola ingqiwa la eduzane kini babukele emakhaya ungikhulekele umama ukhansela umama Mngcwabo lo ngiyanibingelela nonke emakhaya ngithi sanibonani niphile nonke emakhaya. Ngikhuleke indaba ezitha awuNkulunkulu ukuthi isandla sendlule ekhaya ngiyabonga kakhulu nje ukufika la ngiphinde ngibonge abafowethu laba kade besakhela lapha nabasiza basilekelela babonile nje bebaphakamisa ngapha ngemuva indaba ezitha ngizocela ukusho ngithe uma ngifika la ngabona leli khaya liphandle ngendlela eyisimanga ngathi ngithi cha nabantu abakhayo nginabo nabenza konke kodwa ngizofisa ukuthi ngithathe laba abala iduzane ukuze kuzokwazi ukuthi nabo bavike mhlawumbe abakuvikayo ezindlini. Siyabonga kakhulu nginethemba lokuthi zothi noma ngisuka la bafowethu livele nimbone manje umammeya umamdeputy meya ngaze kuyongena kamasipala kuthiwa kuphuma kanzima mase kungene kumasipala kuyayithiwa kufuna ukuthi indlule kobani igcwalise ngiyafisa ukuthi ningaze nize niyofika kuye ngikhuluma ngoba nama-bodyguard ezo angaze anibambe maseniya ngibonga kakhulu akukho-ke okutheni engingakusho nokuyiqhakambisa into engihlale ngisho nje ukuzwelana nokusizana ngiphinde ngibonge nomndeni wami inkosi yami engihamba nawo engisuka nawo le osizweni ngiyabonga bomama ngizwe nomthandazo omuhle kakhulu ngicelile bawurekhodile la sizowuthola ngiyabonga nje kakhulu ngomthandazo nawo nokuthi nje bangisupporte nomagembe naye ngiyabonga kakhulu isupport nomfowethu uMapholoba abangiqophela zonke izinto engizenzayo le nkulumo nje engiyikhuluma nje manje i-live i-TV iyavela na ku-TV ngiwasimile sikhuluma sibuka umhlaba wonke umzwakandebele awumncananga namhlanje kodwa-ke ngikhulu ngendlela eyisimanga siyabonga nje kakhulu nami-ke indaba ezitha deputy mayor mamkhoza nankulu ngadi ngithi umama la ekhaya inganyana thawuka uma ngabe sithi siyova umnyango thothi umnyango nkosi yami awujabulisi kanti into ngiyikhulume ebantwini ngithi ngiyizona ngiyayisaba khona-ke le nto kuyakuthiwa yimbuya ngihlale ngiyisho kuzo zonke iy'nkulumo zami zikhona imbuya kuthiwa-ke ndaba ezitha iyimpilo kodwa engayidla angisayifisi noma ngiyibona idayisi ngiyivilaphele ngoba heyi ngahlala naye sithi isikhathi manje yokona impilo babukele emakhaya umuntu nomuntu akayisebenzise hhayi ngoba izondwa yimi nani bese niyizonda kodwa-ke nje ngoba ayijabulisi ngizwe-ke mabesho bethi noJohane 14 ikhabishi nalo nje-ke impilo kodwa-ke ndaba ezitha usiyongidlulisela ndunankulu indaba ezitha
ngishonjani angicabangi ley'vande isezweni kaNdabezitha kodwa hhayi anginabudlelwane kakhulu nayo. Siyabonga kakhulu mama wala ekhaya Nkosi yami imthandazo abayishilo nami yiloko nje okuncane engike Nkosi yami nami angiphose sivivaneni hhayi ngoba kukhona kubuningi kodwa nje ungiphose sivivaneni ngoba Ndabezitha kwelathi iBhayibheli ngizwile ulikhowutha nami yiko ngithi awengijike khona sibusisiwe isandla esiphayo. Manje ngiyafisa ukuthi la ekupheni kunobaba-ke ngihlale ngisho wangifundisa lento yokupha nalento yokubikela uNkulunkulu wesewamkhumbula hlala njalo ngimusha kwakuthuba kushabanga ethi ungabokhukhumala ebantwini hlala uzehlisa noma ungaphatha imali igcwale kusuka phansi uze kuyophuma phezulu ekugcineni leyo mali osuke uyiphethe eyakho. Hhayi abantu ayibenzeli lutho kuhamba utshela abantu ukuthi wena unemali unjani akusizi lutho lokho kunabantu abalambe ngendlela eyisimanga. Ngithi-ke Mngcwabo kunomuntu okaphuze amanzi noma engasafuni awagacuze nje awagacuze kukhona isimo azama ukuzivika kube khona ophuza 100%. Ngiyaxolisa nje mama uDeputy Mayor emafrijini enu lapha kamasipala 100% phela uma uthole ingeda wafaka ijuzi le o 30% bayi-terminate i-contract yakho awenzi kahle kufuneka ukuthi ulethe ijuzi 100% kuze kuzobonakala ukuthi cha undunankulu kuphela. Ngisho ukuthi-ke mama wala ekhaya Nkosi yami siyabonga ngiyathemba nje ukuthi nawe Nkosi yami sekuyokhona kuyosuka. Ngiyabonga kakhulu. Bengizenzela-ke babukela emakhaya bengizenzela nje ngingedwa kwakhala na amakhansela ngadabuka kakhulu nami hhayi ngoba nginakho hhayi babukela emakhaya ngoba nginakho ngadabukela nje leli khaya ngoba lixakekile lihluphekile nami phela ngiyacela bathi ningilekelele niyabona babukela emakhaya akukho ngisho ikhethenisi makungenzeka nje niphinde nithi bese ngiphinde ngibonge amaphoyisa omunye usisi laphana bathi usisi Happy ngizokusho nje lokhu emoyeni nala ku-TV usisi Happy Sibiya uMngcwabe othe mangabe bukela amavidiyo wami ngikhuluma wangipha nazi yaningubo wathi upha umntwana wala ekhaya ukuthi nje ambathe alale. Sisi Happy la okhona zifikile nazi ngiyiphethe ngizofike ngisho nabanye Nkosi yami kusashoda nje amakhethenisi laphana angazi ningenze kanjani babukeli angazi ningilekelele phela Nkosi yami ngiyacela inganiyimi nje babukeli niyabona ngithi niyazi ningilekelele nje niphinde negaraji makungenzeka ngizame futhi noma amathayelanyana nje sithole hawu babukele emakhaya Nkosi yami ingani niyangazi nje ngiyacela namanje ukuthi akube njalo babukeli uNkulunkulu akanibusise nonke emakhaya. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga. Sanibonani siwumndeni wakaDlamini namhlanje sibonga ubaba Dlamini ngendlela asebenze ngakhona ukulekelela umndeni wala ekhaya. Sithi kumndeni wakaNdebele namhlanje zisuliwe izinyembezi zokuthi izulu malinetha angeke umama sagona ingane athi Nkosi yami ingane yami ngizokwenza njani uzolala endlini nazi nezimpahla esiphathele zona ingane nento zokulala kodwa asigcinile manje engikwaziyo lokho njengoba ebeshilo umongameli ukuthi celani silekelele nabanye abakhona abezwayo ake basilekelele ngempela iqhubeke lendlu yephambili. Sibonga kakhulu namhlanje sibonga uNkulunkulu kahle ngoba ukube bengasiyo uNkulunkulu ngaba kukho nje ama-plans wonke enziwa uNkulunkulu ngoba emhlabeni siyaplana ukuthi sizokwenza 1 2 3 but naye uNkulunkulu ngalo uyaplana. Namhlanje uplane ukuthi sifike la kwaMndebele. Sibonga kakhulu siwumndeni wakaDlamini vele siyayizonda inhlupheko ingakho namhlanje kunje
sibonga kakhulu usuku lanamhlanje lube impumelelo kakhulu. Siyabonga kakhulu. Ngongachithi isikhathi ngisacela umama uDeputy esukumise ubaba oyisihambeli. Ngiphinde futhi ngibingelele. Ngicela ukusukumisa umphathi wami nami ophume nefinale ngithema ngimtshela ukuthi khona esizokwenza la. Wayesethi cha, ngifisa ukuzokubona ngoba ngifuna ukwazi ukuthi lesihlahla esasisitshalile emadlangeni siyamila noma siyasha. Ngicela esukume umphathi wami nami. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukubingelela ke ngentobeko enkulu umphathi ohlelo dadewethu, ikhansela elihloniphekile. Ngikhothame kakhulu kundunankulu nondaba ezitha abakhona phakathi kwethu. Abe media abakhona namanye amakhansela asemadlangeni angabakhona. Ngokukhethekile umndeni kaBaba uDlamini naye uqobo ngiyambingelela. Ngiyabonga nokuthi ningihlukumise ngasekugcineni ngizombona lo baba wavela ephusheni edlala amafilimu. Siyabonga kakhulu omakhelwane ikhaya. Sanibonani nonke, sengijabulile nokubona intsha sanibona. Igama lami nguhlonishwa ke Honorable Mvalishinga. Ngiseshamthetho saKwaZulu Natal ngimele khona iqembu leNational Freedom Party. Kodwa kungibeka lana ke ukuthi ngokusebenza kweqembu nganikezwa umsebenzi kusukela ekukhankaseni wokwelusa noma wokumentorisha uDeputy Mayor. So sengumuntu wale ndawo ndaba ezitha nje kusukela ekhankasa ngihamba ngimibheka ukuthi wenzani. Namhla ebekwa kamasipala ngangikhona. Yabona kusho nami ngizodinga ukukhulekelwa umphathi wohlelo ukuthi mhlambe ngibe seduzana ndaba ezitha ngisondele eduze. Siyabonga kakhulu. Lokhu ke okwenzeke namhlanje kuyilokhu ke uhlobo lempilo engabe siyaliphila. Kusibonisa ukuthi umuwedwa ayikho into ongakwazi ukuyizuza. Kodwa ngokuhlanganyela singakwazi ukuthi sizuze izinto ezinkulu ezifana nalezi. Yabona nje mangibheka baBdlamini nomndeni sengibonile futhi ukuthi indaba uphumelela ekwenzeni lezi zinto. It's because there is a woman emva kwakho okusupportayo okusekelayo. Ngicela ukuthi ngikusho nje lokho ngingakunanazi umndeni wakaDlamini. Awubanikanga la ekhaya uphahla nje kuphela ukuthi bakhosele. Kodwa esikhathini esiphila kusona indaba ezitha sokuhlukumezeka kwabesifazane nezingane. Ngelinye ilanga sasofika lekhaya sesibabaza sithola umhlola kuthiwa abadlwenguliwe sesizithusa kanti sime besisibona sidlula kusona zonke izinsuku. Kusho ukuthi ukunikela kwakho ke baBdlamini kudlulile ekutheni nje bahlale kodwa ziningi izinto okhonile ukuzaddressa njengokuphepha kwabo. Isecurity yabo manje sebehleli kamnandi bazokwazi ukuthi mabelala bavala isicabha bakhiye umnyango into ekade ingenzeki ngaphambilini. So ilokho ke sibongeke futhi kakhulu nokuthi lokhu ke emphakathi kuyidemonstration ukuthi manibona amaqembu ehamba engene ephume bekhankasa abantu begaya ivoti. Thina sikufundisayo kaNFP basuke bephethwe nenotebook abahazi nje kuphela ukuthi bafike banibuke banihleke bese beyahamba. Kubuye kube khona ama-reports ukuthi nihambe kanjani bazisho lezi zinto ukuthi sibona umuzi othile owukuthi yabona. Abanye ke baye bavala amasango bathi hayi sikhathela abantu abakhankasayo kanti akupheleli lapho. Khansela